Hello, linjani? Yes baba. But nathi sicela umxhaso. Xhasolani baba. Izindlu lezi kahulumeni lezi othi uhulumeni athiwa asikhandeleli zona. Umxhaso phela awucelwa kuthina baba. Kade ukhanda bani kade? Khanda bani? Khanda uhulumeni. Kade athi wena ukhanda imixhaso, athi uwo ukhanda imixhaso. Ya mina ngikhanda imixhaso, ngikhanda imixhaso approve kuphela approve uhulumeni. Ephuzile. E-approve uhulumeni. Ngicela uchazele ngesiZulu mfethu. So ile ntuzana uhulumeni uyakhipha isamba esithize ukuthi okay ngizodevelopa noma ngizodevelopa indawo ethize. And then bese enza yonke into. Ethi uzodiza endaweni ethize. Uyangizwa kahle? Ehhe, ngiyezwa ukuthi uhulumeni ukhipha athi uzodiza endaweni ethize. Azizodiza no, uzodevelopa indawo ethize. Oh. And then bese uba ne-process ke bakhona phakathi kwahulumeni nabantu abathize namakhansela babhalise benze yonke into. Uma ibudget isiready kuyo ma uthole umxhaso wakho akuvele nje. Futhi mina vele ngihambe mina ngiye ekhanseleni ngithi ngifuna ibudget. Bafika ibudget leyo ngithi uthi uhulumeni ibudget umxhaso base bayakunikeza. No. Ngenze njani kanti uze kuthola umxhaso? Kanti nakho uDlamini unomxhaso. Uthe uDlamini unomxhaso. Ngoba mina ngenzani mina? No, iye ma. Into easy ukuze uthole kahle into fanele uhambe ile ntuzana ama meeting asemphakathini konze wazi izona. Ungahambi ngozokwazi ukuthi uyizinto. Ngihambe ini? Hamba wa meeting, hamba imihlangano. Into nje lemhlangano. Inamba umthola kanjani? Nginikeze uDlamini. uDlamini uthola kanjani? uDlamini unomxhaso, uDlamini sihlala naye la eDalton, kodwa unomxhaso manje le emakhaya. Kodwa mina nginayo inamba kaDlamini nje. Akanayo inamba yakho phela. Uthe kimi uno connection wakhokha yena wakhothola umxhaso ngenkulungwane eziti. No, ayikho lo number one. Inamba yami angiyikhiphi namba kanjani. Ngiyithathe kuDlamini manje, ngabe ngiyithathe phi ke mfethu? Yes, yena uDlamini lo. Number ayiphumi namba kanjani. Number two, umuntu akavela fole mqala lapha phansi. Basethola umxhaso. Akavele no. Basethola mina umxhaso ke uqonde ujethi mina ukunika umxhaso. No, mina ngikhuluma ngenamba yami. Cha, ngiyayibona inamba yakho. Ngithi mina uqonde ukuthi umxhaso ngeke unike mina. No, umxhaso ngeze kunike. Wena hamba kuphela. Ngoba vele mina kade kabi ukuthi vele mina ngikhishwa inyumbazana. Thina njengoba vele sikhishwa inyumbazana. No, wena into efanele uyenze kuphela hamba imihlangano yemalentuzana ye-community engakini kuphela. Imihlangano yamaqembu kanje nokukhethwa kwey'nkosi. So unless wena uthi wena angithathe mhlambe ephoketheni lami ngixhase ngikwakhele indlu. Ungakwenza lokho mfethu? Uma ufuna ngikwenza lokho singakhuluma. Ngiyabonga mntu kaNkulunkulu, umlungisi igama lakho. Yebo. uNkulunkulu wayeqambe ngoba azi ukuthi wena vele uyolungisa into kamhloko. No, it's not. Njengamanje ke into kamhloko seyilungile webulungisi. No, ayilunganga, ayilungile. Kanti uthini mina ngoshintsha kodwa washintsha udludla. So lo ngeke ngivele ngikwenze. Ngizoqala ngibheke isimo sakho ukuthi kuhamba kanjani ngempela. Isimo sani? Isimo sempilo kuyaphila vele, isimo sempilo kuyaphila ke. Ngiyakuzwa vele umxabaxaba vele ngezwe indlela okhuluma ngayo vele. La ekhanda khona inyoni engekho kahle endizile. Awuyakethuka phela manje. Angithuka. Ngiyakethuka mfethu. Ubaba wakho kakusho nje lokho ke. Mana mfethu umxhaso uyakunika, siya indaba zenyoni uyakunika umxhaso noma cha? Umxhaso, no anginika umxhaso. Awukunika umxhaso? Akunika umxhaso. Uyaqaba. So uma ufuna uyaqaba lo mxhaso lo. Attenda i-meeting yomphakathi njalo uzoyithola i. Vele ngibe le card leqembu ukuze ukwazi uthola umxhaso. No akusebenzi amaqembu, umxhaso wani manje.